wasivusa kanye naye wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu kuze kuthi esikhathini ezizayo abonakalise ingcebo enkulu yomsa wakhe ngokubele kithina kuKristu Jesu ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa nalokho akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu akuveli ngemisebenzi ukuze kungabikho sibongayo ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Sizwi lakho linamandla futhi simphefumulo yethu sanibonga lekuseni siyalamkela ngokubonga egameni likaKristu Jesu sisizeke uNkulunkulu namandla onke we are here to listen to you Baba wethu ongcwele sicela ukuzwa wena ukhuluma nathi egameni likaKristu Jesu waseNazaretha amen. Alekenzeleke bengekho izolo sebenzela nje bona Nkosiyami haleluya. Ijoahala ngapha kutsonga Eastern Cape obalekile umntwana Thixo sibisiwe hayi ngeke Nkosi Jesu nami izolo lebathandekayo we spoke about ukuthi isono sisenza sife spiritual. Uma sisesonweni ukuthi siphilezile izinto ezenziwa yizwe haleluya senza konke izwe elisitshela khona ngoba vele singabantu ngoba abantwana bonaka abantwana abangalaleli hayi iBhayibheli lisho bazalwane haleluya. So singabantwana bolaka uma siphile esonweni singabantwana abangalaleli who deserve ulaka likaNkulunkulu. So sideserve nje ukufa sideserve punishment yaNkulunkulu. Amen. Now singena ku-part 2 ke namhlanje ngizocela ukukhuluma ngento ethi salvation of our sins is from God only. Sindiswa kwethu kuvela kuNkulunkulu kuphela. Hallelujah. Sizomcela babeke temfundela angabe ukuthi iBhayibheli lakhe sizohambisana. Hallelujah. Ngizocela ukukhuluma ngento ethi ke namhlanje sisukela ku-verse number 4. Sizofunda nje u-verse number 4 and 5. I think isiZulu sithi kepha uNkulunkulu. Hallelujah. But God. Lokho kusho ukuthi noma ngicela ulungise haleluya. Lokho kusho ukuthi uthi uNkulunkulu ke manje noma kade singabo which is a past singabo besikade singabo abantwana bolaka abantwana benza abalandela izwe bephansi kombuso womkhathi bekontroleka umoya walo ophethe umkhathi uSathane ulaka bengabantwana abangalaleli kepha uNkulunkulu. Hallelujah. God ukolo konke lokho esekwenzekile singela kwinto ethi ke manje but God. What did God do? Hallelujah. Sisabusana sona. Ngicela ngifundele ke verse 4. Kepha uNkulunkulu ecebile lesihawu Yes. ngenxa yothando lwakhe olukhulu azithanda ngalo. Sesifile ngeziphambeko umenza siphile kanye noKristu ungomusa nisindisiwe. Hallelujah. uNkulunkulu kepha uNkulunkulu is a turning point la ukuthi kade siphile esonweni but God a turning point. Hallelujah. What did God do? Kepha uNkulunkulu enze njalo bazalwane ecebile great in his love ecebile
ngothando nangomusa wakhe. Hallelujah. Makuthiwa uNkulunkulu ucebile ngothando lakhe kusho ukuthi konke tholakala kuyena. Hallelujah. Ngiyacela ukusho lokho bazalwane. Wonke umuntu othi uyakuthanda kodwa uNkulunkulu engamazi, lowo muntu lowo akakhulumi iqiniso. Mhlawumbe nakazizwana. Hallelujah. Wonke umuntu othi uyangithanda kodwa engazani noNkulunkulu. Amen. Lowo muntu lowo akakhulumi iqiniso. Hallelujah. Why am I saying this? It is because uthando lwangempela luvela kuNkulunkulu. Sikhona bathandekayo. Uthando lwangempela luvela kubani? kuNkulunkulu. Sisaba sonke. Futhi number 2, olukaNkulunkulu uthando alupheli. 3, olukaNkulunkulu uthando li-unconditional. Sisaba sonke bathandekayo. Yebo ngithi wonke umuntu othi angithanda mina, umuntu othi angithanda mina ngiqale ngibheke ukuthi uyazana noNkulunkulu ngoba ngiyazi ukuthi uma ngamxova la sihlukene. If enothando lukaNkulunkulu soxova kodwa sokuye esixolelana. Hallelujah. Ngoba olukaNkulunkulu uthando lu-unconditional. He is great in his life. uNkulunkulu bathandekayo wasithanda siyizoni. Akaqala ukusithanda ngoba sisindisiwe. Ngicela ukubona abavumelana nami Nkosi yami. uNkulunkulu wasithanda siyizoni. Wathi kusithandeni kwakhe siyizoni sinjalo, simdaka singcolile sinjalo, kodwa he still loved us. uJohn wapha John chapter 3 uverse number 16 ngokuba uNkulunkulu walithanda kangaka izwe. Hallelujah. Wenza waze kwathela indodana yakhe ezelwe iyodwa ukuze bonke abakholwayo kuyo indodana bangabhubhi, ngoba wonke ongakholwa kwindodana uyabhubha. Wonke umuntu ongayifuni indodana kaNkulunkulu, ongayamkeli indodana kaNkulunkulu, ongakholwa indodana kaNkulunkulu, obhorekayo bakholwa ngendodana kaNkulunkulu, lowo muntu uyabhubha. Unconditional love. Ngaba sikhona if uNkulunkulu engasithandanga, ngaba asibenza ufakazi namhlanje ukuthi onkwesa ngenzela umusa uNkulunkulu sengisindisiwe. Impilo yami ekade ngiyiphila ngasindisiwe angisaphili yona manje. Ngaba sikhulumi lo, sikhuluma ngoba sanikeza uthando lukaNkulunkulu siyizona. Hallelujah. Wasinikeza uthando, lolo thando lwenza ukuthi sibone uJesu ukuthi uyinkosi, sibone uJesu ukuthi ufanele ukwamkelwa njengenkosi nomsindisi. That is God love. Kufana nomzali. Umzali noma ingane yakhe ingamphathisa kangakanani, balusalayo ingane umzali ingane kuyithanda iphara. Uyithanda umzali ingane yakhe idla ama-drugs. Uyithanda ingane yakhe umzali imtshotshela la endlini, hambe uthengisa idla ama-drugs. Kodwa imibuya uzubuye iphakelile. Ayikuthi ukuthi ukusudlile yini.
bazalwane uNkulunkulu ayikho into ongayenza engaphelisa uthando kaNkulunkulu. Ayikho into umuntu angayenza engenzi ukuthi uNkulunkulu angamthandi. Yebo ngithi uNkulunkulu wasithanda siyizulu. Kwafika isikhathi sokuthi uNkulunkulu esesithanda ukuthi simamkele uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi. Oh hallelujah. Uthando kaNkulunkulu yilona lesimisile la namhlanje. Hallelujah. And he said ukuthi siproclaim ukuthi he is my king and my savior. Yeah. Uthando lwakhe. Samsana sonke. He is great in his love for us. Uthando lwakhe kuthi. And he is rich in his mercy. Hallelujah. He is rich. Let it come a little rich. Let him put it. Umusa wakhe awupheli. Hallelujah. Umusa wakhe wenza njani? Awupheli umusa wakhe. Uloku khona njalo. Reservoir, you will never find it empty. Uzothola njalo umoya kuyo kunomusa kaNkulunkulu. Oh hallelujah. Then igama elithi mercy uma belichaza bathi it is an outward manifestation of pity. Ngamanye amagama uma ubona umuntu egula leyanto ubuka ngaphakathi ewuzwelo kuyena. That's what we call umusa. Hallelujah. Uma ubona umuntu olambile ubona ukuthi lo muntu udinga ukudla ube somnikeza ukudla, what comes from inside out and akupheleli ngaphakathi ugcina usuthathe action because of this manifestation oyizwayo ephuma ngaphakathi. Sibona abathandekayo. Kusho ukuthini ke lo uma siza everse 8? Kusho ukuthi uNkulunkulu wathi uma esibheka sisesonweni kwavuka umusa. Lento yaphuma enhlizweni yakhe ukuthi labantu laba badinga salvation, labantu badinga usindiswa esonweni sabo. I must do something. UNkulunkulu ngalabantu abaphuphayo. I must do something. uNkulunkulu ngalabantu abaya esihobheni for them ukuthi bangayi esihobheni badinga mina. uNkulunkulu badinga umusa wakhe ukuze ngibakhiphe esihobheni. Waletha indodana yakhe uJesu. Waletha indodana yakhe. Yes, I am so straight. And my Bible let tell us from Titus chapter number 3, verse number 5. Titus 3 verse 5. Yes. Wasisindisa kungenamsebenzi yokulunga esayenza thina, kepha ngokwesihawu sakhe ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha ngomoya ongcwele. Hallelujah. Wasisindisa ingekho into elungile esiyenzile, but he chose ukuthi asisindise sinjalo. Oh hallelujah. Wasisindisa siyiso. Wasisindisa sihababulala. Wasisindisa sidle utshwala. Wasisindisa uNkulunkulu sinjalo. Ayikho into esayenza enhle eyenza ukuthi uNkulunkulu abe nomusa. Hallelujah. Kodwa umusa wakhe wavela sinjalo.
sisezonweni sinjalo kwavela umusa wakhe wathi bathi usindiswa labantu khona uNkulunkulu othi bayibheka umuntu ohlele esonweni angaphatheki kahle kwatha ngisho uma ngaba khona umuntu la ongasindisiwe la ngaphakathi haleluya ngicela ukumemezela namhlanje haleluya ukuthi khona uNkulunkulu ongaphathekile kahle ngenxa yakho haleluya khona uNkulunkulu ongaphathekile kahle khona uNkulunkulu enhliziyo yakhe ebuhlungu eqonsa ikhasi ngenxa yomuntu la ongasindisiwe khona umuntu olana odinga umusa kaNkulunkulu haleluya khona uNkulunkulu onomusa wasisindisa ngicela uphinde wasisindisa kungenamsebenzi yokulunga esayenza thina awukho umsebenzi wokulunga osawenza kodwa wasisindisa qhubeka kepha ngokwesihawu sakhe ngesigezi sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha ngomoya ongcwele haleluya ngokwenziwa sibe basha ngenxa yesihawu sakhe ayikho umuntu into angayenza engenza ukuthi uNkulunkulu amsindise it is because of his mercy kungenxa yesihawu sakhe thina ke sesindisiwe asingazenzi ngcono haleluya asingazenzi ngcono ngathi khona into entsha esenzile enza ukuthi uNkulunkulu asithoze ukuthi sisindiswe asingazenzi ngcono we are not asikho ngcono asikho ngcono ngezwa kabuhlungu bawina ukhona abazalwana abathi uma bebona omunye umzalwane ehamba eyokhonza kwelinye ibandla elingasindisiwe engashunyayelwa khona insindiso ngoba lo mzalwane ufuna ukushumayela uJesu lapha haleluya uya kanjani endaweni abantu abangasindisiwe kanjani ngoba lo muntu uletha ukukhanya la kudingeka khona ake ngisho bazalwane uma usindiswa awusindiselwanga wena usindisela ukuthi usindiswe nabanye njengoba singavaleli njengoba singakhulumi ngosindiswa nasemsebenzini njengoba singabatshela abantu emsebenzini ukuthi khona uJesu osindisayo njengoba nalahlala khona abantu bengasazi ukuthi sisindisiwe sicabanga ukuthi lento nsindiso yinto yethu akuyona into yakho yinto ekumele ukuthi uyidlulise nawe ngoba nawe wayithola kwabanye ayidlule haleluya it is high time bazalwane ukuthi uNkulunkulu asivule imlomo uthi uma ungena etaxini haleluya uma umuntu osebenza public transport ubuke nje ngaphakathi ukuthi awutshele abantu ogibele nabo la kule taxi ukuthi khona uJesu osindisayo uthi ufike emsebenzini wazi kahle ukuthi akekho noyedwa ungakhona isakho osindisiwe uthi kodwa uvuke nje ukuthi akubatshele ngoJesu osindisayo we need such people sidinga abantu abanjalo namhlanje uNkulunkulu akathi akasivusele uNkulunkulu akathi asivusele lapha ekhaya last week ufika abantu bazo advertise i-insurance athatha 2 days zonke 2 days bezo advertise i-insurance nje la kuhlangene azobacela indawo kulala ukuthi sicela ukulala yazi levelile enhlizweni yami ukuthi ayikuthi ibandla liyafeyila yona sithi eqhubile nje enhlizweni yami ukuthi ayikuthi kuzaphi ibandla uma
insurance ekwazi ukuthatha a team ayoyibeka endaweni ukuthi ayike ikhulume la nge-insurance la abantu bangene kuleyo insurance hlulwa yini thina ukhupha i-team ihambe iyovangela kuleyo ndawo. Hallelujah. So uNkulunkulu ngomusa wakhe ngesihawu sakhe uNkulunkulu wasindisa. Sikhona bathanda uma eqhubeka lo mbhali obizwa ukuthi uvaye uqhubeka uyachaza la ukuthi what is mercy? Uthi it is to have compassion. Hallelujah. It is to have compassion for others. Uma ekhuluma nge-compassion uveza uNkulunkulu la as our Father. Ukuthi as our Father uNkulunkulu uyakwazi ukusinikeza umusa wakhe ukuthi sisindiswe njengengane zakhe. Ngoba akekho ubaba noma akekho umzali othanda ukubona ingane yakhe ihlele esonweni noma izutshwala nje. Hallelujah. Kodwa uma eyibona ingane yakhe ukuthi lendlela eyithathile ayona indlela elungile, umzali uva kabuhlungu. And khona kwenzayo ngalokho is either uzayithatha lengane ahlale nayo phansi azamkhuluma naye eyibonisa ukuthi ngane yami unyawo lwakho manje ngathi selikusa kwenye indawo engalungile, uzoendapha ufa, uzoendapha kwenzeka lokhu nalokhu nalokhu. That is God bazalwane. Uma ebona umuntu ohlele esonweni akaphumuli uNkulunkulu uzama ngandlela zonke ukuthi lo muntu abuyele kuNkulunkulu. Isana uzothumela umuntu kulo muntu noma uzobiza imvuselelo ukuthi ayizokhuluma nalo muntu. Mhlawumbe nathi nje sibiziwe nje la ePhongolo ukuthi sizokhuluma nomuntu. Hallelujah. Hallelujah. Ephesians chapter Philippians chapter 2 verse 1. Mercy is an affection that comes from the heart, reflecting the feeling of kindness. Philippians chapter 2 verse 1. Philippians chapter 2 verse 1. Yes. Ngakho-ke uma kukhona induduzo kuKristu, Yes. uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlangano kamoya, uma kukhona isisa nesihawu, gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye, nibe nothando lunye, nibe inhliziyonye, niqonde into yinye. Hallelujah. La uPaul ayivezayo it's oneness. Egcwaliswa umusa kaNkulunkulu. Sikhona bathandekayo. Ubunye babazalwane. Hallelujah. Njengoba uzwa ifuna uma kukho it is oneness, unity yabazalwane. Hallelujah. Igcwaliswa umusa kaNkulunkulu okhona asinikeze wona. Sikhona bathandekayo. The kindness uNkulunkulu anayo kithi. Hallelujah. Akathanda ukuthi njengoba siyi one family, ngoba njengoba sila we are one family. Hallelujah. Sizalwa ubaba yedwa umama yedwa ngoba sihlangene ngoNkulunkulu. Hallelujah. Njengoba kunjalo lelo nto igcwaliswa umusa kaNkulunkulu ongathanda ukuthi zahlukane. Ikhona ke into esihlukanisayo yabona ama-denominations ayasihlukanisa.
bukele kakuhle esingcwabeni tatwina oba ngaba i-faith mission i-Assemblies of God ngoba bekhona abahlabeleli bebona ukuthi kudingeka abahlabeleli phaya ngoba thina asikhonze faith mission thina ngeke siyohlabelela la i-Assemblies of God thina ayeke siyohlabelela la faith mission thina ayike into esihlanganisa nayo sikhona abathalwayo ama-denominations ayasihlukanisa kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo oyedwa udinga ukuthi sibe banye akubalulekile futhi nalamabandla futhi asiyale singene ngawo ezulwini akunena uJesu ezulwini awungenwa ngebandla haleluya He has made us alive with Christ. He has made us alive with Christ. Wasiphilisa ngoba sasifile ngenxa yeziphambeko. Kodwa uNkulunkulu wasiphilisa ngabani? NgoJesu. Ukuthi umuntu ongasindisiwe ufile. Haleluya. Udinga uJesu ukuthi abe nokuphila. Umuntu ongamamkelile uJesu ufile. Udinga uJesu ukuze aphile. Yinto le eyenzwa uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu asinikeze uJesu ngoba sasifile ngenxa yezono zethu. Ngenxa yeziphambeko zethu. Wasinikeza uJesu saso sathola ukuphila. Futhi akona nje ukuphila lokuphila okunaphakade. Oh hallelujah. Awukathanda memezele phoko. Ukuthi bazona khona ukuphila okunaphakade okutholakala kuJesu. Hallelujah. Ukhona ukuphila okuphakade okutholakala ngoJesu. Uyo Jesu osenza siphile. Futhi iphambeko zethu zona ngabe namhlanje makhuluma nje iqiniso ngabe kade ngafela nje mina. Hallelujah. Ngendlela engiphila ngayo ngingekakhona ngingamukela uJesu akade ngayifela nje. Kumusha uNkulunkulu nokuthi mina namhlanje ngiyashumayela. And I'm preaching ngalo muntu owakunikeza ukuphila. Akunaphakade. Futhi awuthola usuzezulwini uthola una. Ukuphila phakathi akutholakali ngale kokufa. Kodwa kutholakala usaphila la emhlabeni uthola ukuphila phakathi. Oh hallelujah. Ayakwenza umuntu omzalwane ukuthi usindisa kanjani usela emhlabeni. Alana baba umzalwane njalo. Ayikho ukuthi masindiswa. Lack of knowledge. Hallelujah. Siyasindiswa sila emhlabeni. Siphila ubungcwele sila emhlabeni. Sithola ukuphila okunaphakade sila emhlabeni. Asithole singale. Hallelujah. There is no redemption beyond the grave. Hallelujah. In redemption and resurrection and regeneration itholakala usela emhlabeni. Hallelujah. He made us alive with Christ. Kusho ukuthi wavusa umoya ongcwele ofile ngaphakathi kuthina. Sibona bathanda. Then he made us alive because ngaphandle kukamoya ongcwele noma ngathi ngakholwa uma umoya ongcwele
engekho kumina ngifile. Ngikhona ngifile. Nje ukuthi ngamkela uJesu ukuze ngithole umoya ongcwele. Hallelujah. Konke ke lokhu uNkulunkulu ukwenze ngani? Ukwenze by his grace. He saved us by his grace. Amen. He saved us. Then sinama categories awuthule abazalwane grace. Number one, sine common grace. Sinethe bebizwa ukuthi it's a common grace. I common grace yile uNkulunkulu asenzela yona njengoba ushisa ilanga nje namhlanje nongakholwa uyashiselwa ilanga. Uma kuna imvula nongakholwa uyanelwa imvula kethi kunjalo. Isibiza ukuthi is common grace. I grace kaNkulunkulu ayenzela noma ubani. Ukholwayo nongakholwa. Number 2, sibe ne saving grace. Abanye bayibiza ukuthi it's a special grace. Yona yile uNkulunkulu ayenzayo yokuthi asilande ezonweni. Hallelujah. Asindise. Ungazifundela ekhaya nawo amavesi. Matthew chapter 5 verse 45. Ngicela ubhale nje phansi ubhalayo. Matthew chapter 5 verse 45. Bhala futhi Ephesians chapter number 2 verse number 5. Ubhale futhi Titus chapter 2 verse number 11. Ungazifundela ekhaya. Then under a special is saving grace sinama times 3. Sine irresistible grace. Irresistible grace yile uNkulunkulu asilanda ngayo ukuze sindiswe. Noma mina senqaba, hallelujah. Kodwa ngenxa yokuthi ngilanda uNkulunkulu akusanqabeli. Landa uNkulunkulu ngafuna ukusindiswa. Hallelujah. Ngoba vele mina inature yami ayifuni ukusindiswa. Vele inature yami ayifuni uNkulunkulu. Vele inature yami ayifuni uJesu. Kodwa ngenxa yomusa wakhe uNkulunkulu angidonsa. Engidonsela ukuthi angisindiswe. Number 2, sine sustaining grace. Le ile esigcinayo, nomusa osigcinayo ukuze sihlale kuNkulunkulu. Ukuthi wakholwa 10 years ago usakholwa namhlanje, it is because of his grace. Ngaphandle komusa wakhe ngabe ngathi wayena. Hallelujah. Abantu bakhona nje insuku zokuze nje ukuthi ayeke ngisina lento kusindizwa ayi. If bekuyekeka ngabe naye. Kodwa akubambi umusa. Uzithola usuhleli. So uthathe decision ukuthi ngiyayeka nalo sonto lelo mina ngiyayeka nje lento lelo. Kodwa akubambi umusa. Uzithola usuguqa ngedole iminyembezi siphume uthi ngiyaxolisa uNkulunkulu. Isahleli. Hallelujah. It sustains us. Igrace yakhe yile esenza sinqabe ukusuka kuye. Isimo singavumi, sinqabe sihlale kuye. Kuyingekho into esihlale kodwa sihlale. Oh hallelujah. Usakholwa namhlanje ngenxa yomusa wakhe. Oh hallelujah. Khona umusa osibambayo. Osibamba usathana sekesihlasela efuna ukuthi sisuke kuwe. Hawu hallelujah. Athi uhlabele ngesuke kuwe. Asisuke kuye. Thina siyafuna ukusuka. Kodwa afike umusa kaNkulunkulu. Akhumbuze ukuthi uphumaphi lo Nkulunkulu. Akhumbuze ukuthi lento obhekene nayo namhlanje ingane kade kuyinto
this journey of faith. Hallelujah. Ukuthi sikhule kuKristu. Amen. Ukukhula lokho kusenza ukuthi sihlale ngoba kuqubuka ukholo lwakhe esinikezwe uyena. Ukukholwa ukuthi uJesu useyinkosi. Ukukholwa ifamily yakho isingafuni ngenxa yokusindiswa kwakho. Uvela ukhona ukuthi uJesu useyinkosi. Hallelujah. Uqhubuka ukukholwa uzizwe sokuthi ngizodlula nakulesi simo. Hallelujah. Noma ngabona manje ukuthi ngizodlula kanjani kodwa ngizodlula. What is faith? Hebrews chapter number 11 verse number 1. Asiye. What is faith? You know call. Hebrews chapter number 1. Chapter number 11 verse 1. Verse 1. Kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Sikholwa uNkulunkulu singamboni. Kodwa siyakhona ukuthi uyaphila ukhona. Siyakhona futhi ukuthi uyasigcina, uyasiprotect. Siyakhona. Izinto ezingabona. Hallelujah. Ebesethi edlula athi sikholwa izinto esingaziboni zize zibe khona. Sizibona. Sikholwa singaziboni. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu, othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Lokhu kuhle yini le-enhle. Uverse 1 and 2 ukhuluma ngokuthi asikhulekele bonke abasepholeni. Those who are in authority sibakhulekele. Uhulumeni wethu abefundisi bonke nje abakwi-authority sibakhulekele. Sikhulekele ukuze sihlale kahle. Usethe manje ku verse number 3, lento uma ibandla likhulekela uhulumeni walo, likhulekela bonke abakwi-authority. uNkulunkulu abanikeze i-authority. Leyo nto uNkulunkulu uma ibandla liyenza yinhle. Hallelujah. Leyo nto injani? Inhle ngoba uNkulunkulu umsindisi wethu. Why? Verse number 4. Uthanda uNkulunkulu ukuthi bonke abantu benze njani? Basindiswe. Bonke abantu basindiswe. Kusho ukuthi enhliziyweni kaNkulunkulu kunento ethi uthanda bonke abantu ukuthi abasindiswe. Kukhona abangasindisiwe uNkulunkulu akathokozile. Ngamanye amagama, God will never rest. Hallelujah. Until he sees abantu abadalile besindiswa. Kuyiphela uNkulunkulu ukubona abantu abangasindisiwe, ukubona abantu abangamfuni uJesu. Ngoba ungabonke abantu bangasindiswa baze bafikelele ekulazini iqiniso. uJesu iqiniso. Oh hallelujah. uJesu uyini basalwane? Uyiqiniso. Bathi ngithi sibone
sikahulumeni wethu. Msho sekusondela ukuthi ama-votes manje ama-votes asondela ngithi ama-votes ama-government bakithi asondela manje bazophuma manje bayokwenza ama-promises angithi bazophuma manje bagcwalise lonke bayokwenza ama-promises bazosebenzise nala and sizobagcina uma bezini ngeke siphinde sibabone until kusondela enye elections olunye uvoto futhi because uhulumeni wethu always wenza ama-empty promises abanalo iqiniso kodwa khona uNkulunkulu oneqiniso sekunjalo haleluya ukhona uJesu oyilo akanalo kodwa uyilo ini bazalwane iqiniso uma wamkela uJesu uthola iqiniso haleluya so isabeshele ichaza lezo zinto sifunde futhi Hebrews chapter number 2 2 verse 3. Thina siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa okungakanani. Yes. Okwakhulunywa kuqala ngeNkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamuzwayo. Siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa kwethu. Siyakuphunyuka kanjani esonweni. Siyaphunyuka kanjani engozini. Siyaphunyuka kanjani esihogweni. Haleluya. Uma sidebesela. Mama tende ufunde kule la iBhayibheli la. Ufunde la iBhayibheli. How shall we escape if we left such great condition? It has been declared assured by the Lord and tested as Holy Ghost. Until verse 1. Phela njalo kulo verse 3. How shall we escape? So kanjani? Ngamanye amazwi ukuphuma kwethu usekuthini size kuJesu bazalwane. We will never escape anything in this world ngaphandle kokuthi size kuJesu. Into ezasikhipha kulobungozi obungaka kulezinto zezwe ezigcwele. Haleluya. Sikhulumeni zo angithi namhlanje uhulumeni wethu uvumela futhi uyasiphoqa thina esikhona ukuthi asamkele ukuthi indoda ishade nenye indoda. Ayasiphoqa futhi uhulumeni wethu ukuthi asibamkele kodwa uma sibheke ezwini akuhambisani nezwi. Kodwa uhulumeni wethu manje ke na umbuzo siyophuma kanjani kulokho uma sidebesela usindiswa wethu. Siyophuma kanjani? Ziningi izinto engazikhaza ezenzekayo la ngaphandle esingeke siphunyuke kuzona thina uma singahleli ekusindisweni. Lokho esakutshela okuvela kuNkulunkulu. So i-escape yethu isekuthini sihlale ekusindisweni lwethu, ekusindisweni kwethu. Abanye bethu nje bakuleyo nkinga even nasemsebenzini labasebenza khona. Ukuthi nje uvumelekile nje nokukhuluma noJesu. Ukhona ikona namhlanje noma ungayi ngumfundisi ocela ukushumayela khona awuvumelekile.
seya ngapha e-Eastern Cape. Apha e-Eastern Cape ake ngisho mamathenjwa ngithi apha e-Eastern Cape khona izikole. Mama sendala ongaya kuzona ungumfundisi uthi ngicela ushumayela lo ungayena umfundisi umzalwane uthi ngizocela ushumayela nje ngazise ingane ukuthi khona uJesu osindisa bathi cha la awukwazi ukwenza lokho. Thina sisafunda thina sasize sinezincwadi isesekhona incwadi ebhalwe uThixo uNuthande engayithola esikoleni sasize sinikeze nalamaBhayibheli amancane angaka thina sisafunda akuze kukhona ne-subject sisafunda thina ekhuluma ngoNkulunkulu nje uze nje kuleli class nje ngiyosho nayezwa nje kuleli class ngiyotshela uNkulunkulu thina sisafunda. Lahliwe leyo nto leyo. Sikhuluma nge-evolution izona. I-evolution bashumayela into ethi akekho uNkulunkulu. Umuntu waqala wayimfene. Umuntu waqala wayimfene. Volva. Niyazibona lesayincwadi angithi. Umuntu waziwa umuntu. Uthi nezwe izwe lelesikulo akuyitshe nje itshe nje ncane bavelela isikhulu asekukhona izwe lelesikulo umhlaba lezinto zonke siyawuphuma kanjani ke bazalwane kulezo zinto masidebesela ukusindiswa kwethu. How shall we escape? There is a pastor, I'm sure Mamathenjwa uzokhumbula esafundiswa ngayo lapha ePI ukuthi there was a pastor Holibandla waze wafinyelela la akazi ukuthi wayithola kuphi ukuthi aze ahlukane nokusindiswa kwakhe. Uma esehlukene nokusindiswa kwakhe wavela wabhala incwadi enkulu ekhuluma ngokuthi ayikho into uNkulunkulu. For years, ubesengubaba omdala. For years eshumayela uJesu osindisayo. Engabhali ngisho nencwadi eyodwa ekhuluma ngoJesu lashumayela ngayo. But when ehlukana nokusindiswa kwakhe, wahlala phansi wabhala incwadi. Ethi ayikho lento yokusindiswa. Ayekho futhi nalo uNkulunkulu. We escape bazalwane. If we ignore so great salvation, siyophunywa kanjani? Ngoba siyafuna ukuphuma kulezinto. Ngoba if nemvelo yethu thina sizwe simnyama, imvelo yethu thina nasifundisa ukuthi nje indoda ayilali nenye indoda. IBhayibheli lingekho. Obaba omkhulu bethu nobaba bethu abesitshela nje ukuthi hayi lento ukuthi nje kube nendoda nje ethanda abanye amadoda iyinkinga nje leyo. Kuze kuyinkinga namanje thatha amathenjwa uma ngaza kwena ngithi ngiyakuthanda. Njengoba ngiyindoda nje. Kuyinkinga ngoba yinto vele esizelwe nayo. Lafika ke nezwi likaNkulunkulu lafakaza. Kodwa namanje uHulumeni wethu usesitshela ukuthi hayi into right. Ngicela sivale ngale ncwadi Acts chapter 19.